Ngabe uze lapho uzothola ukudla kwamahhala? Ubonile indlela abantu abasithanda ngaba nemali ngendlela beza ngayo emcimbini yalekhaya. Futhi namuhla yonke into imahhala, isimemo, imenu, yonke into. Bheka la Khumbula lokhu-ke. Namhlanje usuku olubaluleke kakhulu. U-AJ uzodalula igama lomkakhe wakusasa. Ingakho sonke silangazelele ukuzwa. Ingakho singeke sibekezelele imfishi yakho namhlanje. Siyezwana? Uchaza ukuthini mawuthi umalume uzoveza igama lentombazane? Kanti umalume akamkhethi yini umuntu azoshada naye, uhleli nje akakhethi umuntu kanti. Kodwa bakuthi ngizothini nje mayilisha igama lami lona? Cha. Ngeke nje azakwenze yena lokho. Kumele ngikhulume naye umalume ngokusheshsha nje. Futhi namuhla usuku obaluleke kakhulu, okusho ukuthi ngina kanjani uzosusa inkathazo. Kungakho kumele uhambe ngendlela ofike ngayo. unenkani yazi wena. Awuzwanga ukuthi sitheni? Kwanele. Yamgelani ivakashi zethu kahle. Kunokuthi ulokhu ukhuluma. Hamba uyophatha amalungiselelo omcimbi. Futhi ukukhumbule. Sonke isivakashi engisimemela sibalekile. Ngakho ke uqinisekise ukuthi ubaphatha ngokukhulu ukucophelela. Sezwana? Kodwa ngakubonga kanjani nje? Ngishade. Nganganikela nangempilo yami ngenxa yakho kodwa ngisoze ngashada nawe. Noma ngenzakala nikusasa emcimbini wakho, ngeke uzulumemezela igama lami nakancane nje. Hamba. Malume. Isithembiso sakho. Ngilinde la, ngizobuya manje. Akena kanti lo owasahotela lo ya. AJ, ngicabanga ukuthi uthatha izinqumo ngokusheshsha. Unesiqiniseko sokuthi sona sinqumo sifunayo lesi? Na uyazi ukuthi angizenzi inqumo ongayicabangisisanga kahle. Ukukhuluma iqiniso anginayo indlela okwamanje. U-Antara kanginika isikhathi sokucabanga kahle. Uyazi yini okufanele yenziwe? Yebo. Wena ukhethe mina. Nginenhlanhla yazi. Ngiyabonga zakwethu. Egcinile uAJ wamthola unkosikazi oneminyaka engangeyakhe. Ngibonga nje ukudlwa malume oqumbile akakhethanga mina. Indaba ezimnandi kakhulu ke lezi. Hawu ngizotshela bani kodwa? Ngiyazi uthi ngitshela uRivati. Kanjani nje hawu wena ungalithwala yini ibhomu eliqhumayo ulifaka ekhukhwini lakho? Noma wena ungalinge yini uzibhoboze ngenaliti noma ngathi uyenziwe ngegolide? Ngeke ngithi ngoba noma ngathiwa inaliti iyigugu elingakanani isayinaliti.
Yiloko kanye ngishoyo, AJ ufana noRivana ka2025. Uxolo. Asikho isidingo salokho. Uxolo. Asikho isidingo salokho. Phuma. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.